Hey, akongibingelele. Namhlanje nje kuyiSunday kusemini. Ngithi ngiyanibingelela bafowethu nonke enhla nasezantsi. Ukunikhonza nje nokunikhumbula nokwazi ke ukuthi nikhona niyaphila, and I'm so happy nje ngoba kuze kufika lesikhathi konke kusahamba kahle. Nginifisela okuhle kodwa njengoba kusasa kuzoba iMonday, ngifise ngathi iMonday yakho ingavuka iqhakazile njengoba nje ukwazi nokuthatha ucingo ubuka udokotela wakho. Ngikufisela okuhle nje phela, yazi okuhle kodwa kakhulu ngiyakuthanda kakhulu uze wazi ukuthi ngikhonela for wena. Ngiyakuthanda ngalendlela ethi usathane. uNkulunkulu akubusisa kwenzele konke okuhle, ungathuswa ukhisimusi, ungathuswa ukuthi siya kuma-holiday kakhisimusi into zakho zime ngale ndlela ezime ngayo. uNkulunkulu akakudali engenayo inhloso. Whatever ukuhlupheka obhekene nakho lapha endlini hayi kuzondlula. Khona udokotela uMngcobo yahlehla namandla omgodi, kuzondlula. Akukho kungandluli la kaMngcwabo. Akukho whatever challenge nje obukene nawo manje, and ngiyakubuka nje uphethwe istress sokuthi imali yesitokfela idlekile. No, don't worry, geze ngamandla omgodi iplan lizokwenzeka. Ngiyakubona nje uyabinyeka ukuthi Nkosi yami ngizokwenza njani, imali yamakhosikazi idlekile, imali yobani bekuzodleke kabani. Kodwa nje nginawe kulowo mkhuleko wakho okuhle kodwa ngifisela okuhle kodwa uphile phela. Bayo ngiyabonga kakhulu, ngisatholakala u-732196664. Niphile nje, bayo.